Ngawathenga amanzi aku-container ye-perfume ngiyitshela ukuthi yi-perfume edurayo yakanokusho. Ngiyihlalele e-Emelo e-taxi rank, ngibele iteksi yaseDondoni ngilinde ukuthi igcwale, ifastera livuliwe. Ngihlalele nje ngedwa ngoba ngingafuni vele ukucoca nabantu, ngistress, ngiceda kusebenzisa imali bengingakayilindeli ukuthi ngizayisebenzisa edrobheni. Hawu. Yazi ngisazidlalela ngefoni kufika enye out ikhuluma isitsotsi. Ekuseni kunjani lapho? Ngithi hayi ngigrand, right? Athi yakhe sharp mfethu bheka la. Mfethu mina ngisebenza e-Edgars yabo enemaye ngilapha ku stock taking. So ngibhathule nayi i-perfume uyayazi ayisondeze. Hayi ngibuke nje ilokhanje ikhabhodi la khona ngithi hayi angilazi mfethu. Athi hayi awulazi. Lena yi-TSAR Mosi. It's a French perfume. It's one of the most expensive perfume. Ngithi mfethu I know I ngigrand, hayi ngi-right. Athi kibheka lana mfethu hayi ukuthi kanjani yabona ngikhulelwa ingcosi ene manje shuthi oletlayo ngilo belisolela imashisa bodokotela emakliniki ene mina bengingaveli ukuthi nami ngishaya amasenti la ngimphakamise yabona shoot manje uma oleli ingcosi yami yabona sokucala ukucomplain ukuthi mina yabona ngihambele ekudeni since yena aspata yabona ene manje ngifuna yazi sangithulile ngithi mara awuthi mara ngishilo ngathi anginamali. Athi bheka wena ngitshele ukuthi unemalini enhle manje mawufike eklasi lakho ubuya kuphi. Hayi ngibuye eDondoni ndoda ene imali anginayo. Bheka yimfethu mina iDondoni ngiyayicava yabona. Uzothi mawehla la kaMati uhlala kuphi Glenmore Mayflower or Dantona number 1. La uzokwehlika khona abantu bonke bazobheka wena yabona. Shoot maye ngicela ukukuzwisa emakhaleni ukuthi lento uyizwa ukuthi kanjani. Asondeze lephepha. Ngithimule ngenye indlela le perfume lokunuka kwale perfume ayishayela phepheni beyinuka mnandi ngenye indlela i-strong kanti futhi i-sweet kamnandi uyabona nje ukuthi lena vele i-perfume yakanokusho ayiphinde ngilinuka iphepha. Ngithi hayi no i-grand yona net good manje anginamali. Athi bheka lana mfethu mina kahle lento bengifuna ukuyipayisa nge-800 yabona ngakunika nge7 clip yabona shoot maye nami ngiya-understand ukuthi maye kumele ngibuyele esipanini ngokusheshsha. Hayi cha mfethu anginayo imali solo ngimloyo imali anginayo. Mfethu ngicela ukhulume mfethu uringa nami ukuthi wena uzokhona imali lalela mfethu ayinuke kokugcina awufuni nje yodropa yakho ungene esipanini ungene ekerke yabona bonke abantu babheke wena ngale perfume. Mfethu yazi imali enginayo imali encane njalo yabona manje soyaringa ke yabona mfethu hayi ukuthi ngigrade or kanjani lento lena ngiyenziswa ukuthi incosi yami yabona iyasika njengoba ngikutshelile eya on. So manje mfethu senza kanjani mfethu unamalini? Okay angigaye nga400 half price of the 800 bengiyiplanile. Ithi mfethu mina anginamali. Athi mfethu ngizokubekezelela and shoot my mfethu isikhathi siyangishaya mfethu mina ngiselantshini yabo kahle kumele ngibuyele and manje uma ngingabuyi ngesikhathi lapha esipanini bazobona ukuthi mina manje khona umshikashika ngiphezulu kwabo. Mfethu anginamali. Athi lalela bra so nginika ikhabhodi yabo uliveza ngefastera sengilibambile yabona ngifuna ukumnika back akasalifuna indoda bamba i-perfume yakho ngegrand. Ngisayithatha mfethu seyakho net manje asikhulume iprice ehleke mina ngifuna smithane halfway yabona unamalini? Ngithi mfethu mina imali enginayo incane kakhulu. Athi uyaringa but awuzwakali ukuthi uthini bra. Mina umuntu omnyama yabo enhleke manje ngiya-understand ukuthi thina sinezimo ezinzima kangakanani sibantu abamnyama and kumele sibambane yabona. Lalela-ke mfethu even if unganginika lencane onayo maybe mawubuya uthatha inamba zami mawubuya la mlomo mina ngiyakuthemba mawubuya uzongishaya ngeringers mina ngiyabuya ngithathe imali yami eshodayo. Is that fine? Ngithi mfethu bheka lalela mfethu angifuni uthatha inamba zakho ngizenzele ikwelede nanamuhla la edrobheni ngispanise imali eningi bengingafuni ukuyispanisa. So mfethu mina imali enginayo i100 rand mfethu and wena lento le uyithengisa nga800.
athi bheka imfethu ish wena manje yabona manje uyangistressa mfethu ish ilethe boy ilethe sizobona ukuthi senza kanjani ish mara uyangikhawatha mfethu klipa nje kuphela klipa awuyenze ibe iklipa nepink ngithi mfethu seyimalini ke leyo athi hayi man 150 man ethi pink lapho ngithi mfethu 100 rand enginayo kuphela athi okay mfethu ungasishayi lana yabona cause angazi ukuthi ubani yabona engisipana nayo ongaba la taxini or anywhere eduze so ngicela ungasivuli manje yabona uzosivula uma ufika la ugedla khona yabona so uthe ubuya phe eDontoni uma ufika eDontoni ke noma ungasishaya ke mawehla nethi mayiqeda ukukuhlisa yabona bathi uyashaya ke khona bonke abantu bazobheka wena otherwise mfethu ngiyabonga so thatha le mali lapho uyifaka lana wanyamalala. Yemfana se-Emelo ngiyakuzonda ngalobuhleva owabenza wangithengisa amanzi asempompini ngo100 rand uwafake ku-container ye-perfume lapho siyohlangana khona yochithe kobugayiwe mfana wenze sure ukuthi mina nawe asihlangani ngoba wangenza isilima.